So whoever is saying we are xenophobic, who's saying we are tribalistic, whoever is saying that we are barbaric and unskilled, this is the reason why I'm standing up for the country. This is the reason why. This is the precious thing you can have as a man in life. This is the most precious thing God can give you in life. Sithola la okudliwa khona ama drugs, okudayisiswa khona nazi ingane zakithi ezincane, nansi ingane encane encane nansi idayisa umzimba. So yini ke kufanele siyenze thina njengamadoda ase South Africa? Kufanele silinde ama politicians. Kufanele silinde ama politicians. Ingane engaka ingane encane kanjena can live in a condition like this bafowethu? So I'm dismantling this thing. Lengane lena njengamanje. Lengane ayilungile. Lengane njengamanje sisi uboshelweni lo sisi. Ukudayisa ngomzimba. Ama drugs kwenzekeni. Wenzani? Uphethe la. Oh, iphosela. Okay. So ukulephi ijele wena kuphe ekhaya idlani lengane angezi liphi ibhodlela ngicela ngibuka ukuthi ukudla khona ukudla kanjani lekhulunywa naye baswela abantu abazomsebenzela sivale le ndawo finish njengamanje ngizocela ukuthi kuhambe kuyolungiswa ngizocela labo sisi kuhambe beyongicingela ukudla kwalengane sizama ukuthengela lengane ukudla bese kuthiwa si xenophobic kuthiwa si tribal singama tribalist yini tribalist ngalento ayikho isipho emhlabeni wemadoda sikho isipho emhlabeni uNkulunkulu angakupha sona esedlula lento le yayizwa ilambile kumanje ilambile kumanje 1 hour siyawukhiya lo muzi lo sicela abantu bethathe zonke into zabo ungayibeka kanjani ingane endaweni enjena. Yes, sis. Bafowethu sisi sorry sisi wena hamba lapha enganeni please kunengane encane na 3 months we sisi kunelo khuza phela silalelane phela bafowethu kunengane encane na 3 months la ngaphakathi cela silalelane we sisi manje nginikeza only 1 hour ngo 10:30 cela nibe senigezile naqeda nathatha izinto zenu naye ekhaya commanders uzocela siyocinga ukhiye manje elokhuza manje siyocinga ukhiye ingidi enizoyifaka la lengane lesizohamba soyithengela ukudla manje osisi laba ngizobanika imali bahambe bothengela lengane ukudla yiba abazovula la benikeze lengane ngaphakathi ukudla bephinde bekhiye ukuze sizothola ama social worker azobuya azothatha lengane ama security afunani. Oh, okay. Angesi? Namhlanje kuyanje sinkala wakhe waboshwa. Okay, uhambisa uyaphi? Sasoqala police station bese sihamba. Uyaphi uma ingane yabo? Sasoqala police station. Kuyiphi police station? Angazi ukuthi babesho kodwa. Alright, so yimina ke ngizokwenza lokho. Yimina ngizokwenza lokho. Ngicela kilungeke ingane manje. Ngizoyithatha manje ingane ngihambise police station. Uma kufanele ihanjiswe ekhaya kugogo wayo noma kubani ngizoyihambisa nina. Ngenani la ngaphakathi nigeze, nithathe yonke into yenu, niphume nihambe. Wemadoda.
ake sibayeke lapha abanye bezindlu wena nguzukhuluma isiZulu umZulu ngoba isibongo kubi ubani Mthimkhulu bafowethu niyabona ukuthi why into yeni ingalungi niyabona ukuthi why namhlanje eSouth Africa abanye badala kunami kodwa kukhulunywa ngophakela umthakathi it's because ngihlelekile asikwazi ukukhuluma sonke bafowethu asikwazi ukuba izidlova masifuna ukulungisa into ake nikufunde bokujwayela ukunibona manihamba ndawonye anilalelani ninodwa ngeke kuze kulunge lutho uyabona manje le information engifuna kulomuntu isiza thina sonke kayiwa ngomuntu oyi1 asidingi ukukhuluma so ngiyanicela abaholi bami ngiyanicela asibe ni professional ngoba uyabona njengamanje abantu bapheka impi yokuthi kulapha khona abathi asingahambi khona abantu abafana nalapha uyabona abantu abasibulalayo njengamanje thina ungathola ukuthi death threat enye ama death threats engiwatholile eqhamuka kulaba abantu ngoba sina sithi abantu bokufika bahambe sikhuluma ngento ephathekayo na ingane encane la idayisa umzimba kunendoda yomZulu ekhona la engenankinga nokuthi ingane yomZulu encane idayisa umzimba ukhaya wami uyindoda mfowethu why uvuma kwenzeka into enjena ukhona why yenze kukhona ngeke ulivimbe lonke izuthi lenza izinto but why uvuma wena kwenzeka into enjena phambi kwakho uyindoda ukwenza kanjani uvumelani sosha nenzani lapha nini wena baba wena can you speak isiZulu where you from I'm Sydney are you a South African you are a man do you have a child did you see that there's a 3-month-old child here Yes, they asked me if I can take the child to the police station. Apparently, the father was there just now. but guys my brother Yes. you are a man the country is being run down by drug dealers and people who are doing shitty stuff in the country. Can't you stand up and say, this is wrong, my country can't be like this? Can't you stand up as a man and say, you are a white man, eh? Or a colored guy? Can you not stand up, my brother, and say, South Africa is a country, so we can't let these things happen? You can't do that. Can you take a decision today? Can you take a decision today now to hold our hands and be a force and fix these things? Because we are not killing you. Do you know we were told that you guys are here, you have guns and everything. Can you imagine if we came blazing with guns inside? You would be dead 100%. for nothing. Baba, And I agree with you. this country didn't just become this country. People contributed, your forefathers contributed in this country to become what it is now. These roads here used to be golden roads. This building used to be the most beautiful buildings in the town of Durban. So you want to run it down. We can't do this, Matot. Ningamatot, I don't care whether you're an Indian or a colored or a white guy. I don't care. We all have to play a part in this thing. White people, black people, everybody in this country must give a 1% contribution. All 70 million people, if they can give 1% contribution to this country will be great. We can't have this. We can't have men like you, respectable men like you. You are sleeping with underage girls here. We can't have that, Matot. Asikwazi ndoda. Ay. Ushisa impepho uthini emsamo wena? Ma ushisa impepho guqa emsamo wakini uthini? Bafowethu, please take part in rebuilding this country. That's why we are not criticizing any leader. That's why we are not saying the government is bad altogether. We are saying, let us help this government. Let us help this government. Let us help him. You see, right now, Malema is talking about things there. Malema doesn't know what's happening here. He's talking from a beautiful couch, 150,000 couch. 150,000 rand couch. He's talking from that.
But he can't see that a 3-month-old child hasn't eaten from the morning. You can see the child is yawning and yawning and yawning. This is very painful. This is unmanly. Men don't do these things. Mina ngiyanicela, we can fix this country without fighting. We can fix this country without discriminating, and we can fix this country without causing any violence. But you guys need to help us. We want this drug lord. We want this person that is selling drugs here. Where are the drugs here? Where do they keep the drugs in this house? Amantombazana. Baphi? So next time sizoba ngapha la ngale. Yeah. Oh, okay. No, it's fine. Ngeke kuphela unyaka lo muntu ephila. And manje ngakholwa